yakhe. Wathi usungene kwifoni yakhe wabe usubona izithombe zamfweni enqunu. Izithombe zamfweni omnqunu uyitholaphi? Uyithola ku-WhatsApp, ugarari, into ekanjalo ngoba ngifuna bengifika lapha ngazi ukuthi ngithini kuyena yabo. Ngikhulume nje as if bengikhona. Kunenye inetwork noma basetshenziswa ukuthi i-calculator la kuyikhona khona bakwazi ukuhide khona izinto zabo bafo lapho. Ukwazi ukufihla khona izinto zakho nje lezi suke ungafuni ukuthi ibone abantu abaningi. So ufihlile ufuna ukwaziwe wena wedwa kuphela i-page lakho ukwazi ukuyivulele wena wedwa. Ungabikho umuntu ongakwazi ukuthi angene lapho kulona. Shuthi wena wakhona ukuthi uvule ngoba ngiyacabanga ukuthi izinto ezikanjalo zidinga password opin. Idinga i-password kanje le nto bafo. Ngakwazi ukuthi mina shuthi ngingene. Alright. Ngaleyo ntsasa nje ngathola ukuthi hayi ngazi ukuthi kwenzeka into kanje bafo. Okay, sesinethu ezu2 edala ukuthi usole, right? Ayikho enye edala ukuthi uzwana naye like umuntu wakho noma uzwana naye njengokuthi niyazwana nje ngokuthi ubhuti wawo usibari wakhe yabo into kanjalo ngicela usicacisele. Cha siyazwana nje ezusibari. Ezusibari. Yebo ikinto. Okay. Njobe usibari ke. Kuvumelekile yini ukuthi okay nangathi ubuya ndasize ngala. Njoba kusibari nje. Kuvumelekile ukuthi unosibari wakho nihlala no2 ku-couch eyodwa kodwa nazi kahle ukuthi awu3 ama-couch akhona. Cha ayibo ayikho inkinga. So wena awunankinga ukuthi ungafica yena umfo ehleli nosisi wakho kwi-couch eyodwa every day bife khona. Ngeke ngibe nayo inkinga as long nje behleli. Kufanele ngenze njani? Cha sayikhuluma nje lento le. Uba kufanele ngimtshele kahle kahle. Hayi uyabheda. Hayi wena uyabheda ngibonisa abantu manje ngikwenza islimani Alright. Order. Okay siyanizwa niyalokhuzana ngicela ungabavezi laba phuma endlini zabo mfethu angifuni uba nezinkinga. Okay. Uphendulileke lo mbuzo lokuqala engubuzile. Ngase ngibuza ukuthi i-calculator isithombe lesiyasingena kanjani kwi-calculator? Waphendula wathini? Ngichazele ifoni yami ithintwa yingane. Kanti kuningi isipesile ngikutshela into lokuthi ifoni yami iyathintwa yingane. Manje ngiyasho isithombe ngizomenzani mina ubhuti wakho. Akasha umuntu osifazane. Ngizomenzani? Usuyisona uthi ubize thina? Ase ngisona ukuthi nibizeleni bafesila. Yebo lo, fanele bahlingile ngibeka ngene endlini ngamshaya straight. Ngalokho ngikhuluma nabo indaba. Phela angithi ngishayela ngapha ngakutshela nje iqiniso ngitshela ngimenze lutho. Habi. Seniqedile. Okay. Bafowethu. Okay. Ayehli imoya bafowethu. Ayehli imoya. Ya understand ukuthi imoya iphezulu but ngicela yehle bafowethu sixazulule kahle le ndaba. Ayikho into ezoxazulula. Izoxazululeka khululeka. Ma relax. Uyabheda. Ubheda ngani? Okay imamfo. Yazi ngikutshele mina bhuti wami lo uhlezi emsebenzini emsebenzini. Mina ngihleli la. Mina ngiyazela bhuti nizana emsebenzini ngoba for sure uyasebenza kodwa ngeke ukuthi akabi busy Oqala lo. Ngeke ngikhulume kakhulu. Uyazi kodwa yena. Uyazi. Okay ngiyeza lapho la azi khona ngiyeza. Uyazi bhuti ngoba nje senifuna ukuthi ngikhulume kodwa wena uyazi. Siqale la. Kumele lento yakhe mina ukuthi njalo hleze khulumela umsangano. Ngiyamtshela ukuthi bhuti ngeke ngizenze lutho. Ngizowenza mina bhuti. Ngizowenza. Vele uyafathuza vele. Uyafathuza wena ayikho indaba yakho. Uthi njani? Uyafathuza ayikho nje indaba yakhe. Wefethu. Admin. Imani phela. Ngimelana nalonto mina. Melana nalonto le yakho. Shuthi uyavuma ukuthi. Angivumi bhuti wami ngiyachaza. Sengimane ngiyasho ngenza isizekeliso la. Ngizokhathala phela mina ngiyabona aniyazi into engisho. Aniyazi. Ebeyosebenza umfuso uyosebenzela abantu. Hayi akazangitshela mina usebenza unengane phela. Unengane. Akakunika imali wena. Hayi imali u500 imali leyo ungazongitshela. Imali. 500 imali. Hayibo. Kanti uyazi girlfriend allowance wena. Hayibo.
Akuyona imali leyo bhuti wami. Kanti 500 malini buyanda mfethu. Umuntu senkingeni phela. Manje mfethu uyazi ngisebenza kanzima kanjani? Mfethu Yazi ngisebenza kanzima kanjani ngizokunikeza leyo mali leyo usukade kunikeze yona. Yazi mfethu kuyasho ukuthi awusebenzi kanzima. Kuyasho ukuthi Hello wena sipese ngikhathele. Okay kusukela nomfowethu uma khothele yimi. Kusho bathi ngani nomfethu wakho kusho bathi lokho. Ngicela nibone nihleli ndawonye shize nomsini manje. Usehle ndawonye kusho ukuthini kusho ukuthini. Hawu usuku nosuku mangibuya emsebenzini nihleli ndawonye nina. Vele uyafathuza. Awushizi kahle ade yikho kusebenzisa ukuthi ngiyafathuza. Usebenzisa lokho. Ima Indaba yakho. Mhlawumbe ubhuti wakho uyakusiza ngasi kodwa nje angisho ukuthi uyakusiza kodwa nje. Asona ngakho ngisifonela ngomshaya phela. Ima phela. Yini? Ima. Ngomshaya phela. Ubuthi ubhuti wakho ubuya amsize uqonda ukuthini? Ngishasho ukuthi sengiyasho ukuthi shothi. Angazi amsiza ubhuti wakhe lento ayenzayo. Engazi MC. Wenzani into ayenzayo? Ima ubhuti wakhe uyasebenza. Uyasebenza ubhuti wakhe. Uyasebenza. Uyasebenza. Mfethu uthe ubhuti wakhe uyasebenza noma uthe akasebenza? Bafu, umfowethu uphila impilo yakhe lapha ayiphila khona. Mina njengamanje inkinga ngisanawo bafu njengamanje. Uthi lo ulala naye umfowethu kodwa manje uyakuphika lokho. Ngithini mina yini? Ukuthi usho ukuthi uyakwenza lokho kutshela khona ukuthi uyakwenza. Hayi, bongize ngive umuntu Oyazi kanjani? angiyenzi lo nto mina. Bhuti wakho umngane wami. Fana njami ubhuti wakho sonje ngeke. Ayikho lento osho baba. Yindaba yena isidingo sokuthi kuze ukhulunywe into esikhuluma. Imani bathongi. Ngiyacela mina shuthi mina ungithathise. Nakhona ukuthi uzubize labantu laba bakujabula ujoli. Ufuna nje ukukhipha iqiniso. Ayikho right. Ukubuza mina ufuna ukukhipha ngithi. Uma ngabe kubuza ufuna ukukhipha iqiniso. Njengamanje sebefikile ke. Utshela bona ke iqiniso. Ufuna ukungitshela mina. Hayi lutho ke baba. Okay. Yazi ngicela senze kanjani? Ngicela uthathe ifoni yakho lapha endlini. Si-check ukuthini ukuthi i-convo yakho uthe umfana uthi umngane wakho ukuthi iba kanjani. Ngiyacabanga ukuthi lokho ngeke kuzobe inkinga. Hayi inkinga. Okay, cela uyithathe phakathi. Ngiyacabanga ukuthi nalokho kuzobe isixazululo. Cha mina bafowethu angifuni bafowethu ukuqamba manga. Lona bafowethu bengithi ngoba nakho ngibezeni na